Sibonga ithuba sintsha yaleli bandla amakhosazana ukuthi uShembe usiphile lona ukuba sisukume sisibongela ngoba angeke sisho ukuthi kumele sisukume siyale singabantwana abancane kodwa kumele sisukume sibonge inhlanhla siphe yona ukuphila abazali isibusiso owasinikeza sona ngokuthi abazali basikhombise indlela yakhe kaShembe. Ngizo ngampuza angeke ngize ngiqale phakathi kodwa ngikhumbula baba mongizalayo wayejwayele ukuthi uma uyiNazaretha ubusifundisa ukulinda noma ngabe kunzima uthembe noma ungathembisi. Ngo-2007 ngagula kakhulu. Ngowamhlaba uyalingana Sibonga eJozini. Umhlaba uyalingana ngiyacabanga ukuthi abaningi bayawazi ukuthi udume ngemithi. Ngagula kakhulu ngo-2007. Nganginesifo okuthiwa inyoka. Angazi noma abaningi bengasazi. Inyoka iyakhama kuphela, iyakhuphuka iyehla emzimbeni wakho awudli awenzi lutho ubuyisa kuphela. Ngagula kakhulu kodwa ubaba ngawabona ewaphila lamagama ukuthi bothemba noma ngathembisi. Ubaba ke umuntu okhulekayo wayemshumayeli. Ubaba kazange ethi ngoba uShembe uyangilinga ngomntwana wami usegule kakhulu akazange acabange ukuya ngaphandle kodwa waba nethemba lokuthemba noma ungathembisi. Wahlala isikhathi eside ubaba ngendlela yokuthi wayengasazi naye noma ngiyophila yini ngoba lento yayithi mengiphethe kwakungalala. Ngibuyisa yonke into engithi ngiyayifaka. Into engangikhumbula ukuthi yayingisiza egazini lami kwakuyiLucozade, i-energy drink. Kodwa ubaba wahlala walinda wakhuleka wathandaza egameni lokuthi noma ngabe isimo obhekene naso sinzima kangakanani bolinda bese uyathemba noma ungathembisi. Ubaba into angilapha ngayo maNazaretha namanje ngiyayihleka mangitshela umuntu ukuthi isifo esangiphatha iminyaka engango-7 years. Ubaba wasilapha ngento esijwayele nje ukuyisebenzisa egcekeni sonke futhi esiyazi ubulongo benkomo. Wahlanganisa bona wabiza uNkulunkulu osephakameni emanzini akhe abusisiwa la ekhaya. Ngoba ukuphila kwami angiphindanga ngaba nesifo esifana nalesi empilweni yami. Kodwa ubaba wayiphila lento yokuthi noma ngabe kunzima kangakanani isimo obhekene naso uShembe uyakubona nethuba lakho futhi liyeza. Nkosibuseni izwi.
inkosazane eguqile, inkosazane yakwaNkosi esangane nothile. Bengizothanda nami Nazaretha ukudlula emsebenzini omkhulu omuhle uShembe Nyaphezulu ake wangenzela. Unyaka mangaphosisi kwakuwunyaka ka-2013 ubaba efike ekuthuthukeni kwamaNazaretha. Ngangisemncane kakhulu, ngangisemhlanganweni ngihamba nogogo, uzala umama kanye nodadewethu. Yasekuseni neyasemini ngayingena nje ngangaphethwe yilutho. Kodwa kwathi sekushona ilanga sekuyisikhathi sokuthi siyolala emadokodweni, ngavele ngagula, ngaphathwa into engayengakaze yangiphatha ngaphambilini. Ubusuku bonke kwakungathi khona into engicindezelayo entanyeni, ngingakwazi ukuphefumula. Kusebusuku kwakungekho la sophuma siye khona, nabeshumayeli akaze sicabanga ukuthi mhlampe sibabize. Ngakhala ubusuku bonke, abaziyo bathi ngangiqalwa yisifuba, i-asthma. Ubusuku bonke ngahluleka ukuphefumula, ngilokhu ngivusa ugogo, gogo angikwazi ukuphefumula, ngicela ungisize. Naye wayengasazi ukuthi enze njani. Kodwa ngokukhulu bukaShembe ngingakwazi ukuphefumula kunjalo, ngahlala ngezingqakazikaza. Kwathi sekusile ngakusasa kuyisonto, ubaba ephumile ehlele epulpit enikelisa. Ugogo wangithatha wangifaka emhlane, wangibeletha wangisa enkosini. Masifika kunolayini omude abantu bazonikela kubaba. Abashumeli bayabuza, gogo singakusiza ngani? Ugogo wayengasakwazi nanokukhuluma, wathi ngicela ningidlulise, nangumzukulu wami ezofa phambi kwami, uma wakhe uzokubuza kimi. Nhlanhla leyo kwaba khona, angazi noma kwakumshumayeli noma kodwa kwakuwumgcotshwa thizeni owasidlulisa sakwazi ukufika kubaba. Masifika enkosini unyazi lwezulu lwabuza gogo, gogo waphetha amafutha nawo amanzi? Ugogo sejuluke umanzi inte akaphethe lutho. Wathi baba ngicela ukugijima ngiyokulanda konke lokho okubuzayo. Wase engishiya mina ngihlezi la enyaweni zababa la ayenikelisa khona. Wena wabona amakhosana ngaphakathi kusahlala kanjani, ngangihlezi kanjalo. Lesi sikhathi ugogo ayesihambile eyothenga amafutha kanye namanzi. Mina ngangizizwa ukuthi ngisengiyalulama. Ukugula kwakungiphethe kwasekuphela emzimbeni. Ngokuhlala nje eduze kwaShembe, engakangithinti, engakangenzi lutho. Ugogo wathi ebuya, ubaba wathatha lamafutha lawa, wafaka umunyu, wavusisa yena, wasebusisa namanzi. Wase yamtshela, gogo ngicela ubilisa amanzi. Wamphuzise wahabule ngathi itiye nje, bese umgcoba namafutha ewakhothe. Ngafika edokodweni, ugogo wenze njalo, ngalala ubuthongo bengakazi ngilala, Nkosi yami. Ngalala, ukuvuka kwami ngavuka ngadlala nezinye izingane, kwangathi akukaze ngagula. Imisebenzi yonyazi yonke leyo. Ngithi angibabaze nje lobo bukhulu lobo. Futhi uShembe akagcinanga lapho ukungenzela izinto ezinhle. Kuthe ngonyaka odlule ngihleze ekhaya ngoba e-university ngiqede ngo-2023, unyaka wonke wa last year ngahlala ekhaya. Lokhu ngi-applye enkampanini ezihlukene, ngibizwe kuma-interview, kodwa nje gcine kuphele kanjalo. Wathi ngolunye usuku ngilele ngabona unyazi lungathi lihleze epulpit, lihlezi nabafundisi. Mina ngihleze ethempelini sithamela inkosi nje. Ubaba uhlezi nalabafundisi ngathi kuyadliwa kanje, esethi mfundisi nikani naye inkosazane ukudla indle. Ngiyacabanga ukuthi lokho kudla uShembe ayenginika kona ngilele kwakuwumsebenzi, ngoba kwathi akuphelanga izinsuku ezingakanani
ngase ngiyabhiza kwenye yey'nkampani ey'nkulu ze-insurance la eSouth Africa. Ngabizela i-interview. Ngase ngiyawuthola umsebenzi. Amen. Ngathola umsebenzi kwathiwa qala ngoJanuary ngaqala i-internship. Namanje ngisasekhona. Amen. Ngiyacela unyazi lwezulu ukuthi lihambele phambili ngoba le internship engiyenzayo sekuvuleke nesikhala sokuthi kube ne-permanent position nga-applya ngaya kwi-interview ngolwesithathu. Imiphumela ngizoyithola kuleli viki elizoqala. Ngiyacela uShembe ehambele phambili ukuthi mase kubuya imiphumela ngoba sibaningi esingama-intern esi-applyile kule permanent position. Ngicela uShembe ahambele phambili ngiwuthole lo msebenzi ngoba ngawunika uyena kwasekuqaleni. Ngicela ukwehlela ngosipusini kuzula. In the bank you lose. Sisandinda wasimisa asabashia Nazaretha ngithi angike ngisume babaze ukhulu bonyazi lwezulu. Siyabonga ithuba esiphiwe lona singabantu abasha bakuleli thempeli. Lo okuqile unothando wakaMaduna. Inkosazane ithempeli. Enamakhosazane ngizondlula entshonayeleni engangayizwa. Kuthiwa amakhosazane kwakhona inhlansuthi. Inhlansuthi ekhonza la ephakamini la ekheni maManasphetha. Athiwa le nhlansuthi uyayidrayiva amathrakhi. Ngelinye ilanga isemgwaqeni decide ukuthi azimi ithi ngime la egarage ngiphumule ngizolala la ngizovuka ekuseni. Hayi le nhlansuthi nangempela ke imeke lapha egarage. Hawu ithe samile kanjalo ya decide ukuthi ngiyothenga ukudla esitolo. Yasuka yahamba esitolo mayifika esitolo yabona usisi omuhle usisi yesithi le nhlasuthi ke ngiyekwe lo sisi ke ngiyokhuluma naye ngiyobeka amabili amathathu. Yafika ke yakuye lo sisi hayi kwashesha yonke into lo sisi wavuma yonke into nje yashesha. Lo sisi lo wayesethi ke mina ngihlala la yaze eduzane ungahamba siye kwami ufike ugeze bese uyahamba ekseni. Hayi le nhlasuthi ke vele nayijabule vele ithi hayi asambe vele hayi kuhanjwe. So lo sisi uhamba ngemoto enhle enkulu imoto hayi kuhanjwe yena lo sisi. Uthi le nhlasuthi mangifika emzini nalo sisi umuzwa lo sisi umkhulu muhle isango lakhona ileli elivula ngama remote livuleke isango bangene. Uthi phakathi lo bhudle kunezinje ezimbili lezi ezinkulu kuthiwa ama-putbill. Hayi bengeneke endlini hayi yonke into kube right. Lo sisi aphekeke aphake nje ibiciboco impela amphakele lo bhudle ijabuleke le nhlasuthi hayi. Isale idle lo sisi bese athi hayi ngiyabuya saludla la ngizobuya manje hayi lo bhudle asale vele ehle. Esuma sebuya lo sisi ubuye usephethe isibhamu akhombe le nhlasuthi ekhanda ethi isukume nangempela le nhlasuthi ithi asambe ibuze le nhlasuthi ukuthi kwenze njani ngikhomba ngesibhamu manje. Ayi athi hamba ekamereni avula igumbi elithile lo sisi ingene nangempela le nhlasuthi ithi mingena lapho lo sisi yavala umnyango. Uthi le nhlasuthi isadidekile nje usikwenzakalani uthi kuvele eqhamuka inkunzi enyoka. Ithi le nkunzi le nyoka le besiyasukuma imisikhanda ebone vele ukuthi hayi edileke manje kushubile. Uthi lo bhudi le nhlasuthi
le nangu le nhlasusi le ivele ihlabelele. Ithi mehlabelela ibiza uShembe, ihlabelela ibiza uShembe, usikuvele kuvela inkungu. Isesathi usakhungekile kusanjalo kusanenkungu. Ithi mayethu uyaqalaza phezulu avele abona unyazi lezulu lehla phezulu. Usunyazi livele lehle, lithuma lehle lingasho lutho, livele likhipha ukhike phakatheni livula umnyango. Uthi mayethu uyaphuma nasendlini segcwele inkungu akusabonakali lutho. Uthi bephume elandela unyazi iphuma. Uthi nangaphandle lezi zinja ayibonile, uthi kuvele kuthuleke kube ngazathi akunalutho. Uthi mayifike esangweni livuleke isango, ilivula unyazi usango. Bese liyahamba ilansuku ivele ibaleke vele. Ithi mayifika egarage lapho ivele ingabusalani nanokulala ivele ithi ngoba ngisePietermaritzburg isingivele ngihambe ngizovele ngime eThekwini khona ngizokwazi ukubona. Ayina ngempela le nhlasi uthi ihambe ngempela isima sifike eThekwini vele ifike phakathi neviki yanikeliswa vele hlanhla leyo vele kunayo inkosi nikelisa yona ivele iphuma ithi isame elayinini inkosi vele ithi woza la nenhlasi uthi woza la wena othanda abantu besifazane. Ithi mayifika kuye ivela adideka ukuthi hayibo kwenzakalani. Ubone kanjani lo muntu avela adideka khongathi angazi nokuthi uzothini. Ngalamazi maNazaretha ngithi mina uShembe uNkulunkulu. Ngithi mina manisangabaza kule ndawo akukho ungakasisi endaweni eright ungangabazi uShembe uNkulunkulu khona. Into edingalayo nje maNazaretha kudingakala ithemba. uShembe kumele simthembe ngalamazi busiseni kuzwini. In the Bankulu.